Dumelang awusheng sanibona sibingelele bathi ngesingisi ke ngoba sekusemini bathi ke sekusemini yantambama empeleni bathi ke good afternoon. Yabingelela ke isoka lengane, yabingelela usoka lesidudla ke babukele emakhaya. Njengamanje ke umbukiso wethu la okhona sila kwaRemi la esikhona. Njengamanje ke kunensizwa la eceleni kwami ezozisho ukuthi yona iuba igama ingeyakwabantu futhi nesibongo. Mfowethu sikubingelele phinde sikwamukele kulombukiso wethu njengamanje. Ngiyabingelela lapho ke esoka lesidudla. Yeah. TV, soka lesidudla TV. Washaya khona. So mfethu njengamanje ungakusitshela ukuthi wena uba igama so uvela kuphi? Uba igama futhi uvela kuphi? Mina igama lami ke nguWanda ngokaZondo, ngihlala khona la kwaRemi, ngiyisakhamuzi sakhona. Oh, isakhamuzi. Ngakhulela khona la kwaRemi, ngafunda khona. Yonke into nje ngiyenza khona la. Mhlawumbe ungakutshela umuntu ozobuka lo mbukiso njengamanje ukuthi injani inhlalo la kwaRemi la ekhona la uthi uhlala khona isakhamuzi sakhona. Inhlalo ke yalana ke inhle kakhulu ke ngoba abantu bayabambisana, omakhelwane bayathandana, ubugebengu kule ndawo Abukho ubugebengu. kule forum la ishaya bhaqamuka. Iqala sikhathini mhlawumbe iforum. Forum iqala ngo626 kakade 626. Okusho ukuthi noma kuthiwa ngihamba kusukela ngo6 kanje ko9 sekumele ngichaze ukuthi ngiyaphi. Sekumele uchaze ukuthi uyapi, ubhekephi. Kumele uchaze yonke leyo nto nayo information yokuhamba. Mhlawumbe mfethu mase siya kule ingqalasizinda, mhlawumbe mase ingqalasizinda sibheka imigwaqo kanjalo izinto nje ezidingwa abantu awumanzi into kanjalo. Ikanjani inhlalo? Inhlalo yamanzi, amanzi akhona awahamba noma buyahambe makunenkinga kodwa ke akawahambi nogesi futhi awuhambi ukhona. Noma nibona ke imoto edlula lana ukhona nomgwaqo muhle kakhulu futhi nemoto ayishayisana kuphithizile yonke into right. Ingane zakule ndawo ikunjani nje ukukhula kwazo uyibuka njengabantu njengezingane ezizokhula zibe kanjani mhlawumbe? Ngihlonipha kakhulu ingane zala ngoba nezikole zikeduze, indawo zamathaveni futhi azikho eduze, yonke into nje ikahle iqondile. Bafowethu injalo ke indaba solokho sikuthatha nje sikubeka ngakho konke okwenzakalayo nje so mhlawumbe nangaki njengoba ngishilo ukuthi sizohamba sifika kade sikhuluma naye insizwa la uWanda wakaZondo ebesitshela nje ngenhlalo yala ukuthi inhlalo yala injani, abantu bakhona ba abantu abakanjani ke Mzansi nangakini.